ku-1.5 angamane kuyekwe mfana simanga hayi ngamane kuyekwe ngivele ngafola ngiqala ukubona inhliziyo mtaya lolo oy mangagcina nje ngibizwa ngesiqulu umshini wami usakho gupsi siyavuma isiqulu Uthanganya madod mandes. Uthanganya. Sonke bayinemali. Ade bethanga thina nje. Nini last day. Sonke bayinemali ke. Babethanga cash nalo. Mandes, babethanga cash ngasilethe nini. I think bathatha le manje baya exchange Oh, abasayifunda ya? inenkinga Oh. uzamile we-Gloria Hey guys. uthini umondlo etandana Ninjani ithandwa zami? Nani zenza ukuthenga imoto? So 15 abantu abangenela. baningi kunabantu sithanda sami ngilimele enhlizweni Abantu abawonayini. ngiyakukhumbula ade benyukile behla banyuka behla ngithi obeshuthi bele ngifonele kathi ngifonele ngafuna athi phone ngoba abantu bami bayaphuma Okay. ngiyakukhumbula And that's how we solve problems. Sanibonani ithandwa zami. manje Ninjani? sekunjani ngi-under the buster ngingakhona yini Guys, ngidayisa imoto i-installment iqala ku-3.5. Mawuhola nje u-7.5 kuya phezulu. mhlawumbe ide yesikhathi singakanani when of the last Inamba yami time ikhona kuyi-bio guys. you tried to apply for Ngiyadayisa something ama-i10. and wayiphatha kanjani Indawo wayikhokhela se-Potchefstroom halfway but ama-deliveries siyawenza nje yonke indawo for free. ngiyaphila Nami baby ngiseyikho nangiphuma nayo. Hayi man. Ngiyabonga kulaba abathipha i-screen ofuna ukurequesta ebuze enga-requesta. Yeah, cause ngisemsebenzini namhlanje ngizokhuluma nje ngey'moto guys. Mangisendlini nawo noma singakhuluma nanoma yini. But for now, cause ngisemsebenzini ngicela ngibuze ngey'moto bakithi. Yini enifuna ukuyazi akunga ngey'moto? kufanele kodwa Capitec wami abakuboni lokho Ngiyabonga bakithi. Thank you Nhlakanipho. Athi ngisase ngifunda namanye ama-comments. Ngingenile nga-check. Okay, benisangena. Sheni. Hi. Hello Bantamon. Unjani? awuveli nje advice Ngiyabonga bakithi. Okay guys. How guys? Ngakhohlwa kanjani ngixoxela indaba engaka? Niyalibona le track leli engangithi usikhinkile ezolanda leli usikhinkile wathi incane. Lilingana nelokhuza hit konje le lakhe elibomvu. Lelo truck ke sine cashback kulona yabo mawuthenga lelo truck lelo uthola cashback ka 40,000 cabanga hawu ngale mali esicela ungathola enye imoto ngicela nizenze uthathe inamba yami lapha kwi-bio nje odinga imoto inamba yami ikhona kwi-bio umazide uzazothenga imoto kiphi ngiyadlala guys inamba yabadisi lapha kwi-bio wayibhekise ngemkamera wethu funa kushaya bezwe lento echazayo Yeah guys, sine truck i-JAC X200 mawuthenga lona uthola cashback ka 40,000. Hayi xole kodwa usungabe unkosikazi yabo manje ubambe ngapha nangapha ngiyakubona ubuka ngala ubuke ngale Shaya. ungakwazi ukuthi ukorobho unabukela ingane ubuchitha amanzi Hayibo. Angani ngisho mina ngeke ngiyogada. Do you have Toyota Rumion? Yes. Nginayo Toyota Rumion. Okay guys, ngino 7 seats abahlukene kawu3. Ukuthi okay guys, sine account entsha futhi ngicane ngifollow halfway. Singikhohle ukuthi Hey, Shane, you see now. Postile.
So guys, osebenzise nginabo bahlukene kawu-3 nginowe-Triber Eish, the weather. we-Triber Eish, bese ngiba Netflix. nowe-Suzuki Etika Wine. 6.5 bese ngiba nowe-Toyota Cuddles. Union-ke lo ubuzayo qala ku-7.5 ikona odinga imoto ngicela isinamba muyibhayo engu-WhatsApp kodwa ayo blacklisted ma-blacklisted bakithi nkosi yami ungazuze wasenda ama-documents akho izodecline vele ma-blacklisted under debt review angikhona ukukusiza ngiyaxolisa. Ninjani-ke izithandwa zami singibona manje Stosh. Dino apha. Ngiyakushaya nje. Phathisa ngesihlungu. Isihlungu. I-allergy. Wathi sizombulu lapha. Anamana. Wathi sizombulu lapha. Hayi vele ngeke ngithole nje. Hi Njabolo, hi Margie. ngeke uyithole vele ngeke uyithole Ngiqobelani wena ngey'dudla zey'nyawo ey'gakanani. ubana lo misikwasana i-jake yami yes sinayo i-JAC bakithi guys ngizonixoxela ngey'moto nje namhlanje u-10 usucedile yini nge-umbrella okay Ngabe ngileli bo. Uphathiswa kwekhula nje. hayi bo mana kule December asiye mani hawu sesingathi ngakhumbule I fell in love with somebody who dies in the vein of my name, no. Ain't nobody, no. Is it I'm a raining? Xiaomi, Yeah, so everything Liana, I la? need. Liana. Corolla D14 Cancel the ngangitholela. screen guys I'm not sure ukuthi iyona Nabebuza. i-D40 but yes. noma yini enifuna ukuyazi So long as it's a Toyota, yes we can. kunani lapha esikopini sakho Toyota is manje halfway a month if you have any declines to it. ngipha amancane ngithole esikopini sami Eh. lonke la ngiyakuphoqele phone Ukuthanda ngangithanda nangisho ngiphusisa. Shane please water please now Shane Ufisa ngokilo? Yo. Bakakwazi ukuthi iskidi. Hayibo. Nonhlahla majozi. Sure. So guys, ngoba sichaza ukuthi uthola up to 40,000 cashback uma uthenga i-truck iguru. iguruguru hawu manje asedane kuyilive konje wenze njani xola Chasing away. konje wenziwa njani oh uyavela I greet you. sawubona Mandisa how are you manje ngathi ngikuvala ngoba kune-echo angivala kanjani singakhulumi uvala kanjani Mandisa wami angifuna uzwakala kwi-live yami Khuluma. oh yeah Chasing away. yeah so wona Mandisa Hi, girl, njani? Okay, angisakhuluma good Lazinaba. Yithi sanibona la ekhaya unjani velile cabekhulu hawu sangiphathele ngani amanzi uya ekheshini ufuna wabona ukuthi ngabanda yawe. noma imaphi noma imaphi Yithi Please. Isho xolo. Yithi Emsebenzini ngithuma abantu abadala. sijayiva nabo laba ba-street emakhaya ey'nganeni ngiyacela bakithi Yithi guys bakithi ngicela nithenge imoto ngicela nisende ama-documents nginenzele ama-application sekushoda ngapelela abantu abawu-2 namhlanje ngiqeda osuku andidecline go oluphila iphupho lawo. iphupho lakho kanti ayi bedecline abantu Mina angaka-apply ngisho oyedwa. kufanele ama-leads iziphothi Ade ngiwathola nje uthe lo munye uyenza qathatha. Uyayithemba-ke lo osuke efunzana. oh yeah
Yazi wena I think kumele usebenze emall mhlawumbe nawe lapho ebhalisa. Because ukudwa nakukhuluma nabantu yabo face to face. Shawumbela kwakwethu. Mina wethu Uyaphila ndo. Ngithanda amasikhuluma efonini. Ngoba ba-drop use-AA. Shothi akubathanda ba-drop sidalo. Abantu Guys, yazi mina ngiyahluleka ukugqoka Thank you so much. njengama-shirt noma ama-shirt awathukiwe njengaweni. Ngiyahlaqonda ngiyabonga. Mfasa ngize ngifike la phezulu. Abelikufanele ishathe nemide kodwa kumele ugqoke. Ya nihle liyafanelana. Mina ngathi Uyangipintsha. Ngathole lot. Hayibo, kumele dramatic. Ku-right nje. Hayibo, awu 3 amafishane elilodwa elide. Odala uyikhokhela. Lima le Angazi ama-300. phela ngiyol-order after 4 months ngeke sizogqoka phi mekuthiwa after 4 months. Hey, plus. Into engingayenza after 4 months le. Hayibo cha ngabe Ngiyaphila nami mfethu. Angazi u-ode kanti usazoxola. Hey, after 4 months ngiwagqoke phela amahembe navy. Oh! Muliferan. Nabaleka nesasisa. Oh, I have a lollipop. Akaseloshukela ngingithanda namaswiti. Okay guys. Waze wamuhle mama ngathi uNkulunkulu angasheshe akuthathe kulo mhlaba ongalungile. Thoza muntu uNkulunkulu asheshe akuthathe kulo mhlaba ongalungile. Hayi guys aningifuni nawo kanjani manje? Kanjani nje? Hayibo. Hayi alikho right. Hayi. Marona. Ubani lo akena lo wayethi kumina ngiyalunguza. That's sakhumbula. Hey. That's some screenshots. Hi me. Indlovukazi. Ha. Yabona namhlanje ngathi ngayihlalela embhedeni ngibuye. Sengihlangane ne-types yami lana. Ithi nje. Ithi nje leyo sanje. Kanjani? Hello. Naphila. Yaza inhle ijacket yakho. Le ngangifuna kusho nje wathi thina siyathola. Wayithenga kephi? Oh, ufuna le bomvu. Ngifuna le bomvu, ufuna le. Sithando nawe. Okay, ngemali yakho. Ngiyadlala. So khokhela wena thina. Soba true. Yeah. Uzokulingana, ngalingana kodwa ke. Size bani lo? Eish. Sobona ngani sinela. Kusho sizosikhumulela. Xa uphuma unezo manje sizosisinela. Uyaphuthuma yini? Eish. Ngeke sithathe isikhathi eside. Esithathe isikhathi eside sothi nje waqawasha. Inhle bana yo. Yazi bangijethi yakhosha zelithambile yanti eyamakhaza ngempela. Hayi inhle ngifuna le. Imalini? Ngaza kubuya. Ngiyashela mahala ngazi. Oh, perfect. Ithatha isikhathi esingakanani ngokuyithola? Ngisho ngizoyiletha mina ekhaya lapho. Hayi cha, akafuni. Hayi yasinele. Uzongilethela. Iyafaseka manje izinto. Thina sowedusa izonganga wakho. Hayi manje manje sinothola ukuthengisa. Yasinele, right. Hayibo, ingina kanjani ngephone mina manje? Kumula manje sekumula. Kumula ujahile. No. So khumana kanjani ukuthi siyithole le jacket? Una lena? Cha, inamba yakho.
Okay. Ayangifanele shemde hairstyle. Kakhulu. Beyonce kuyimina. Anithi uBeyonce. Hayibo imina. Hayiba. Athi ngiba ama-comments ninjani siyaphila amashumu njani amashumu ayosheleni amashumu Hayi osheleni. sanibona lapha ekhaya unjani velile Yebo sanibona. Hawu. Khombisa ingane usicunga ncisithiwe is neminyaka emingaki? Phumia what color of your 07. nails love it Wow. mina angizenzanga oh nishe ngamandisi sasisanda sakho amandisi nazi izipho ngamandisi Abantu bazoxaka ukuthi awukani obathi uhle naye kodwa balayo. ngathi uyavela nje la nazi izipho zakhe Nanisebahle qasha ngobuhle inethoyo Ney'nyawo zami ngiyafuna ukuyibona. naqasha wonke umuntu bayithi hello Chu Kunakhona abafana la ngaphesheya. Njani? Blessed. Thank you guys. Ngicela nithenge imoto bakithi inamba yami lapha kwibhayo odinga imoto. Ngikhiphelana imoto ngendlela elula awuyikhokhi deposit uma uthenga kimi. Kunalokho uthola cashback. For example nje ngine truck uJAC X200. Iphuma no cashback ka 40,000 cabanga 40 as in 40 40,000 ngiyacabanga nje imali esikhupha yona nje usungeze ukuyibuyisa leyo mali leyo siyakuba The suspects. This is the suspects section. Hayibo. Yeah. hayibo Why? what do you mean Yeah. That's What? the suspects, the gang. We gangsters. Why? How you got her and you in one? Oh, you got the two sets camera. Hey, moving, yeah? technology Technology ya. sanibonani South Africa nijabule nje khona njani yena mabela ngathi makhona Hey, muhle ukhole igaqoli. Lapho mina ngifake isigqebhe anosip. Okay, what the next one is that Hi guys, njani siyaphila njani Tracy Hayi cha shemgazana sangithanda kusafakwa ngisho imali elunch nje. Senathula kanje ngingena lunch. fine guys ngisobala kwi-account yami entsha Hawu. bengicheck nje la udinga inamba ke kodwa